Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngezinto zakho la eMzansi, ungakhohlwa imbuyelo to subscribe le channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. Sengiphinde yabuya futhi ngibuyele namathiza Uzalo. Namhlanje ngizokhuluma ngamathiza ngoAugust, izinto okumele uyilindele lapha kuZalo njengoba ke sekuyinyanga yawo August. So mathiza tha namhlanje embuli ngizoqala ngestory sakhe uSipho. Lapha kumathiza baveza ukuthi ke uSipho uzogcina embuzile kuma wakhe uphilile ukuthi ingane kamshiya sonke lesikhathi nobaba wakhe endingana ade ngabuyi ezombheka. Okunye abaphinde bakuveza kumathiza ukuthi ke uma wakhe uSipho uphilile uzogcina ke ehlangene naye kuPrince ubaba wakhe uSipho. Ngidlule phambili mbweni indaba ethinta umzamo umngane wakhe uNomkhosi okuvele ukuthi uzontshontsha inkomo ngenxa yokuthi uzobe efuna imali yokuhamba ele eGoli. Ngidlule phambili embweni indaba ethinta uSibonelo nentombi yakhe uNomaswazi okuvele ukuthi bazoxoshwa unkunzi lapha emzini wakhe kwaNjomane kwaphinde kwavela ukuthi uNomaswazi benaye kuSibonelo bazogcina ke behlala naye unjinji. Nakhona unkunzi baxosha ngenxa yakhe uSibonelo ukuthi ke uhijack umngane kama wakhe uFlava. Ngidlule phambili embuli okunye baphinde bakuveza lapha kumathiza ukuthi ke uhlelo uzoba worried ngendaba yakhe uSibu yokuthi ke useyakholwa and uzothola ke futhi ukuthi uSibu uyifollower yakhe ke uMbatha osenebandla elisha. Ngidlule phambili embuli ngestory yesinta unkunzi okuvele ukuthi unkunzi uzogcina ke emxwelile uNomkhosi njengoba sazi ukuthi uNomkhosi unkunzi wamxosha and then ukuphinde kwavela futhi ukuthi ke unkunzi uzothiwa akadle eplatini eli1 naye kuNomkhosi so that ke ezoprove ukuthi ke umxolelile ngempela. Ngidlule phambili ngestory ke futhi esithinta uMbatha okuvele ukuthi uMbatha uzobuya kwaMashu and uzobuya ke sewumfundisi omusha and ke kuvela ukuthi ke uzohlanganisa esinye iscam khona ya kwaMashu. Okunye ukuphinde kwavela ukuthi ke uNyawo uzoba busy ke investigator ngendaba okuhijack kwayimoto kwaMashu kodwa ke baphinde baveza ukuthi uNyawo uzogcina ke sebenzisana nezigebengu zakhona okuSibonelo noNjeza. So ngavala lapha embule amathize ethu ngizobuya ke no part 2 wawo ngutshele ukuthi kahlahle yini futhi okunye okumele ukulindele kulo ke Uzalo. Siyazi imbuli ukuthi amathize basinike yonke information basinika lokho nalokho so wena ke usungahamba kuyobuka Uzalo ubone ukuthi kahlahle kuzokwenzakalani. Ethi ungakhohlwa imbuli to like le video and usubscribe ngithi ke nje danke ngiyazibongela.